Eh, sihlangana enkonzweni. Sihlangana enkonzweni, ba-right, siyakhonza. Hhayi, finyella la si-approach-ana khona. Sithathe indaba siyise kubafundisi kube right. Abafundisi bathi, hhayi siyanizwa-ke nithi niyathathana. If aka-align umfundisi noma ungamphakamisela ihlanga akakazwa. Noma ungakhuluma uthini akakazwa. Ngiye ngifanise mfundisi wami ngigibele ngamafoni. Unayo iphosha lapho ku? Ya, alright. Akungiboleke ifoni yakho. Iphosha yakho ungiboleke. Ngiboleke nje iphosha. Uyawona la maphosha kanjani? Asho kahle ukuthi yeah. Sithi alignment esikhuluma ngalo. Le inezimbobo eziwu-4 enembobo. Mangathatha le ngiyifake kweyami ifoni. Nokungena ayingeni. Ufake i-destiny, everything uNkulunkulu ayibeke kuyiyafa. Ingafa spiritually, angafa ubulungu. So yindlela uSathana leyo alwa ngayo nani ney'nceku zikaNkulunkulu ukuthi alethe okanye ahlanganise aphambanise amakomishi bangashadi ngendlela bangashadi nabantu abafanele. So now-ke ukukuchaza ngingikhupha kanjani